Ngizokushaya ngempela mina ngaphuma ngisho le screenini ngizokushaya nje kufahla kona ifoni ngiphume ngifike ngikhahlele ngiphume ngifike ngikushaya ungenza lutho ngifike futhi ngiqhwebhe ngenza lutho ngifike uqhwebhe ngebhodlela ungenza lutho ngeke ungenze lutho vese bese ngibuyele efonini ngihlale phansi ngiyadlala. Listen to me carefully. Lezi nyanga ezinemali esesinemali enkulu esezikude kakhulu ngewethu ziyakwazi ukuya lezi zangoma zibaphekise o20 litre apha u4 u500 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 u20 litre. Take it or leave it. uMakhosi upheka ngeinkuni akazithengi. uMakhosi upheka ngamanzi wakhe emfuleni akawathengi. uMakhosi upheka umuthi awuxebulile akawuthengi. umuthi wenza imali uziphekelana yena uzibona ngathi lo 500 emningi ngoba he has lost nothing. Athathe ke manje unika lenyanga le nyanga ithathe lento ifake ema-pharmacies ifake ema-pharmacies wena uyothenga umuthi wakho e-pharmacy usubizwa ngelinye igama. Manje lezi ke ezisele lapha na ku segment le poor akusayeki kuzona ukoyisisa because abasathembi lutho bathi noSibandana wafika okhuluma manje kuthini. Namhlanje simbona ehamba amabhano namhlanje simbona kuphi simbona kuphi kodwa lo uphumela izandleni zami. Ake sibone ukuthi lezi nyanga sizozisiza kanjani. Ake sibone ukuthi lezi nyanga sizozisiza kanjani ngoba ukhona into engeyona eyenzekayo ngoba into esifuna ukubona abantu bakithi besizakala. Ngoba le poverty esikhuluma ngayo akuyona le ithonge lalibanike yona labantu baphuka kakhulu but bane pride. They now have a pride and they suspect everybody as a threat kubona. Alondla this is babu Dr. Bosizwe Mthethekela. Into engifuna ukuyichaza ke la ukuthi ke singakwazi ukubasiza those who can be assisted, not everybody. Those who can be assisted. Angiyikhuluma warning, avoid isithwalo if you are not ready. Stop being emotional. Avoid isithwalo if you are not ready. Kunabantu abangazi bathwalelana. Kunabantu abangazi bafuna siphi isithwalo. Kunabantu abafuna uku-advise wena oyinyanga ngesithwalo. Awukwazi uku-advise umuntu ngento edinga uyena. Azothi imhlophe yena. Izothi isingamsizi kuba yena okhala. Umuntu akazi ukuthi isiphi isithwalo asifuna. Ufuna isithwalo esinjani because ziningi lezi zinto kodwa wena uya just being emotional ngathi wena into ohluphekayo. Ziningi inhlobo zezithwalo. Isithwalo sideterminwa imali osukunayo. Period. Isithwalo sideterminwa imali osuke unayo. Iyona ke esho ukuthi lesithwalo uthi uyasifuna kule mali onayo ngeke ukwazi ukusithola.